ngoba laphana wawuthola ukuthi iy'ngane zidliwa amagundwane ey'qeda ukubelela. Elangeni wafika ngiyakhumbula wayeqeda ukwenza i-operation edolweni. Wafike wama egeyithini, waphuma emotweni ehamba nge-walking stick, wathi ngifuna uhlatshwayo la. Ngezwa ngimenyezwa ngani angifika khona, sithi hlatshwayo ngithatha ungibeke la uzongibeka khona. Angifune protocol la, ngizohlala nawe, ngizosiza wena nokubheka ukuthi safety kangakanani. ufuna uba u-Andrew Mlangeni? Andrew Efuna Mlangeni. wena baba. Wathi Ayisuka, hayi. nge-senior citizen ayikho into ezokwenzeka, ngifuna i-project yakho ihambe smooth, akekho ozokuganga ozoyiphazamisa. 100 countries South Africa, Eskom. worldwide. Eskom Foundation number 1. number 1. Hayi. La ngicabashe benoba World Cause ababuya naye Wow, abantu kwathiwa wow, naye wow, wow, yalethwa ku-foundation. Hayi. Ngempela kwenzakaleni